Kunethongo lasemsamo kuzoba khona ithongo elisegazini kumuntu. Kunomuntu phakathi komuzi wakubo kwaphehla amanzi amnyama. Bayafisa ukuyemsama empepheni kodwa abakwazi ukugcina amacala ngesizathu sokuthi kwagangwa imsamo. Lokho kubenza ukuthi bangasakwazi ukwenza izinto benzele abantu abadala abasemsamo. Kwesinye isikhathi ukuzwe kuthiwa phakathi komuzi kwaphehla amanzi amnyama kodwa abantu abakhona egcekeni bayasebenza kodwa bakwazi ukuyemsamo bayogcina amacala. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa uKhathini uMagutshwa. Ngumshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahlangatha azoshumayela ngumzukulu kaMdumo ozalwa uThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombizi yamncumela insizwa ziyamkhombisa ngesincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthula ngoba sigcwele amabethe. Ngikhona likholwa ngenhliziyo enganibhanda kancane esontweni ugqamgqama usathi enkankane lakha lathi ngihamba lithese lo sithi lathi ngahamba. Ingwele bafowethu ehamba namabhubesi. Inkunzi ekhonyisha ishoba sibhongele phansi edla nazo maqede ziyihlaba isinyelela. Idla nazo kodwa ziyayihlaba. Kuhlala kuyintokozo enkulu ke kumina mbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel ethe enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona isintu. Sichushisane, sikhumbuzisane inyathuko eyayihamba okhokho bethu. Zokhumbula ke bafowethu ukuthi isintu siwukuphila kuthina. Isintu siwumgogodla. Kanti uzokhumbula futhi ukuthi impilo yomuntu ompisholo inqike inkomo kubantu abangasekho. Ingakho ngiyimpunga yesintu ngingeke ngikhathale ukufika la kwimpunga yesintu ngizokhuluma izinkulumo ezakhayo nezikhumbuza abantu ngesintu sabo. Ake ngithi bafowethu isandla sedlula ikhanda kubona bonke abantu abathe basubscribe la kwi-channel ethu enkulu. Isandla sedlula ikhanda futhi kubona bonke abantu abasithengele izicathulo kodwa kushoda ezu6. Angikubeke lokho bafowethu kushoda nje ezu6 laba bekade besithembisile sicela bakwenza ukwethembeka kuyingozi ukuthembisa bese isithembiso ungasifezi. Ngiyacela bafowethu kulabo abangithinte ngibanika osize abashodayo ukushoda nje eziyisithupha kuphela. Ngiyacela bafowethu ngiyacela. Wensizwa nayo yogathi amadoda. Uyabona le khombe esinayo sine yogathi amadoda iyogathi imbiza ephuzwayo bese sizoba nembiza yokuchatha. Uchatha ndoda ayidonsi kakhulu lembiza le ecisha ikubulala asiyithandi thina. Ipholile nje kahle uzochatha nje kahle ivule kahle imithambo ikhiphe nje kahle hayi ucisha ufe uzuqimbe toilet engeke leyo nto iyinkinga leyo mbiza le bese le uyayiphuza le iyaphuzwa lezizwa zakithi ivula imithambo ikwenza wena njenganendoda ukwazi ukuba namandla ukwazi ukujabulisa umama wasekhaya ngoba uma uyindoda uhlula umama wasekhaya ugcina usuba nolaka nasenganeni. Ingane zisakwazi ukusondela kuwena ngoba ucasukile wena njalo uma kushona ilanga uyabikela ukuthi hawe konje mina ngihluleka. Uyayibona lona nayi imbiza. Imbiza abafuthi ake sikubeke lokho. Imbiza ibuyisela umuntu esimeni awekade eyisona. Njengoba bafowethu sidla lokudla esikudlayo kuyasilimaza kakhulu. Kubalekile ke bafowethu ukuthi imbiza sizithole. Ube nayo imbiza uyinsizwa yakwini. Usavise kuyasaviswa uhlale ngaso sonke isikhathi unawo amandla. Uhlala unamandla ngaso sonke isikhathi. Iyatholakala ke yogathi amadoda nembiza okuchatha zikhombo zombili 450 kuhlangene nokukuthumelela sithumela ngopostnet. Uyashesha kakhulu. Webafowethu nodadewethu. Kunomehluko phakathi kwethongo lasemsamo nethongo legazi. Ngifuna ukuthi lento mawuyilalela uyilalelisise ngoba izokusiza.
hayi kancane kakhulu. Uke uzwe yini mawufunda lapha kwincwadi yempunga yesintu esihloko sithi sithini isintu ukuthi kukhona la kuthiwe nawe muntu qobo lwakho ungumsamo qobo lwakho, ngoba egazini kuwe kukhona ithongo. Namuhla ke ngiyimpunga yesintu ngifuna ukuzokhuluma ngethongo lasemsamo nethongo legazi kumuntu. Kunomuntu othola ukuthi akamazi ubaba wakhe, akakaze futhi amenzele lutho, akakaze futhi anyathele emagcekeni akubo, kodwa umlanjwana wazalwa komalume bakhe wakhulela khona. Kodwa lo muntu mehamba afika athola ukuthi wena kukhona ikhehla lakini eliwumkhulu wakho, ilona lakuhlenga engozini ethile laphebeza ingozi kwakufanele ukuthi kwehlele. Bese lo muntu amengonya olulodwa phika athi hayi ngeke mina abantu basekhaya ngibazi. Usekhohliwe ukuthi uyena ongabazi kodwa ithongo lakhona liyamazi ngoba uyimbewu yakhona. Kungabe ukudida lokho ngoba egazini kuwe kunethongo lakini la uzalwa khona ngokwesende. Kuzoba khona ithongo la komalume bakho la uxhumeke khona ngenkaba. Umuntu kukhona ithongo elisemsamo elimbhekile, kuzoba khona ithongo elisegazini elimbhekile la komalume bakhe. Kuphinde kuzoba khona ithongo lasemsamo lakini elikubhekile nethongo elisegazini kuwe. Kodwa kuyenzeka umuntu uthola ukuthi umlanjwana. Uma lo muntu omlanjwana akanalo ithongo la kubo lasemsamo, akakwazi ukushisela impepho kubo emsamo ngoba akafakiwe emsamo. Kodwa egazini kuye likhona ithongo elisegazini kuye elingathi limaliphahlwa bese liyamenyezwa bese liyasabela. Ngoba umuntu nomuntu unethongo la kube elisegazini nethongo elisemsamo. Unethongo la komalume elisegazini nethongo elisemsamo la komalume bakhe. Yingako omunye umuntu ukezwe kubo kuthiwa kwaphehla amanzi amnyama. Uma kwenzeka futhi beyithinta impepho bethi bakhumbula isidalo esithile okanye balungisela ithongo elithile bese ziyonakala izinto phakathi kwasekhaya, abantu bavelelwe yingozi balimali. Kodwa uthola ukuthi mabengenzi lutho emsamo ngesizathu sokuthi kucushiwe, kuyathulakala ingozi azibibikho kodwa imisebenzi bayayithola. Wena ukuzibuze yini ukuthi kungani kini kuthiwe kwaphehla amanzi amnyama kodwa umsebenzi uyawuthola uyasebenza? Ingoba ngenkathi bephehla amanzi amnyama abaphehli bawo baphehla amanzi amnyama emsamo, badunga umsamo wakini, bangawaphehla phezu komzimba wakho. Omunye umuntu uzobuza ukuthi aphehla kanjani amanzi amnyama phezu komzimba womuntu. Kunomuntu othola ukuthi ithongo lakhe lasemsamo liyasebenza kahle, umsamo wakubo nje awunankinga, kodwa ithongo legazi kuye lonakele. Bavele bathatha isipoki bamembathisa sona ukuthi hlibhize yonke into elethwa yithongo lakhe phezu komzimba wakhe. Ayikho-ke bafowethu nodadewethu into ebaluleke njenganokwazi ukuthi kunethongo lasemsamo nethongo legazi, ngoba kunomuntu omlanjwana njenganami. Lo muntu mayomlanjwana uzothi umehamba ezwe kuthiwa kukhona inhlanhla enkulu eyiphathelwe yithongo lakini, bese yena gijime ahamba emsamo kubo, athi umenza izinto emsamo kubo bese uyagaxela. Kanti akukhulunywa ngethongo lasemsamo lakini ngoba phela nomlanjwana ukhishiwe komalume, uyihlo wakhe akakuhlengile, kodwa kukhulunywa ngethongo legazi elikegazini kuwe lakini ekudinga ukuthi uma ufuna ukulinyakazisa ukhuphukele entabeni, uhambe uye esigangeni, uhambe uyolwandle emfuleni njalo njalo, kohluka ngokuthi lelo thongo lakho lifuna uxhumane kuphi nalo. Lapho suke sesikhuluma ngethongo legazi. Kubalekile-ke bafowethu nodadewethu ukuthi mawuzamile emsamo kini wayishisa impepho wazicela izinto ukuthi zenzeke zangenzeka, ukhumbule ukuthi wena kunethongo elisegazini kuwe elakwembatha usavundlile okhalweni ngima wakho. Kobaluleke ukuthi uhambe uye kozixhumanisa nalo. Yingakho kubalekile ukuthi amaphupho ethu sikwazi ukwabheka, ngoba kunomuntu okaphupheka entabeni elusa inkomo.
Kunomuntu okaphuphe ekemfuleni ebona abantu abathile bemupha okuthile emfuleni. Omunye aziphuphe esolwandle kunabantu abathile bemupha into ezithile. Omunye aphuphe edobe ekhipha inhlanzi ezibeni. Ukucabanga ukuthi wena konke lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthini konke lokho? Lelo thongo lelo liyadinga ukuthi uhambe uye kulo ngoba lona likwembethe egazini lizokwazi ukuholela lapho lona likhona ozokwazi ukuthi uxhumane nalo khona ulenzele lokho elikufunayo khona kuleyo ndawo la likubizele khona. Asingakuhloniza ukuthi isintu sethu bafuthu sinayo imikhuba kodwa imikhuba emihle esiyikhuthazayo thina siyimpunga yesintu njenganako ukuya entabeni. Ufike wenza ilade emfuleni, ufike wenza ilade olwandle, ubapha ukudla, unikele emanzini, unikele olwandle, unikele entabeni, ushise njalo njalo. Ngoba konke lokho akubulali umuntu, kodwa kuyazikhanyisa izinto zakho wena njengalomuntu. Noma kumlanjwane ukhumbule ukuthi kunethongo likegazini kuwe elizofuna ukuthi ulenzele izinto zakini. Malifuna ukuthi ulenzele izinto zakini lizofuna ukuthi ulakhele. Ngoba lifuna uligcinele izinto ezithile ngeke wena uhambe uye kini emsamo uyolenzela khona ngoba ugunyaziwe komalume bakho ukuthi uye kini emsamo nasemsamo wakini futhi awungenisiwe okwenza emsamo wakini kuzosusulaka kubantu abadala bakomalume bakho. Ayingeke angingageqa amagula angathi sengigeqa amagula manje kanti angemuki. Isifundo sethu sanamuhla besithi kunethongo lasemsamo nethongo elisegazini kuwe. Kuyenzeka kuphehla amanzi amnyama emsamo wakini kanti awaphehliwe egazini kuwe. Wena ke musu ukucela ethongweni la sekuphehle khona amanzi amnyama. Cela wena kulethongo elikegazini kuwe ukhulume nalo ulinxuso ukuthi alikwenzele lokho okufisayo. Uma selikwenzele bese uthola indlela yokuthi ukwazi ukuthola isixazululo sokuthi lamanzi aphehliwe kini amnyama udlula kanjani kuwona niwageza kanjani. Ngoba bafowethu amanzi amnyama nawo ayakwazi ukugezeka kodwa mina ngikwazi bakhona bakwaziyo ukwageza bakhona bakwaziyo ukulekelela abantu entweni efana naleyo. Omunye sezovela athi abelaphi bendabuko angithi wabamisa nompunga yesintu sobathola kanjani. Hayi bafowethu bengisafuna ukuthola ithuba nami lokulungisa izinto zami kahle. Amakhehla azovula abelaphi bendabuko nabe bengithinta azovula amakhehla ngesikhathi sawo. Azovula mesethanda amakhehla. Sazovula abelaphi bendabuko basazobuya. Amakhehla umesethanda mengakathandi akakazukwenzeka. Naye ke zisizwa iyogathi yamadoda. Yini ingakhohlwa incwadi zethu zonke zikwispecial njengamanje. 1150 including i-delivery. Mawufika eMphelandaba uyozithola nge1000. Mawufika eMphelandaba mawukuthi uyofika uzozithenga la eMphelandaba 1000 rand zizonke. Mawukuthi sokuposela 1150. Lapha eGoli bafowethu ikhona indawo la incwadi zizotholakala khona. Ngizoyimemezela uma incwadi sesizihambisile khona ngoba ziyagaywa njengamanje bafowethu. Ziyagaywa njengamanje. Baningi kakhulu abantu abala 96000. Hayi bafowethu ngeke thengani incwadi zempunga yesintu. Sithengeni bafowethu. Nonke 1000 mawufika eMphelandaba kodwa kwamanje usabekisa iorder lakho ngoba azikakapheleli basazigaya. Uyakwazi ukufaka imali sikufaka kwisystem yethu uyakwazi futhi ukuzi-order online www.impungayesintu.co.za ulifaka iorder lakho thina sobe sesikuphendula sesikunikeza ama-banking details. Uma usukhokhile siyafaka futhi kwisystem ukuthi lo sekhokhelwe sekusele ukuthi athunyelwe zothi muke mazifika nakanjani bonke sebekhokhile sesiyazithumela. Neyogathi yamadoda nembiza okuchatha nazo ziyatholakala bafethu 450. Ikhona nembiza usiza impilo imbiza kazifo zonke. Bangaguli abantu bafethu. Imbiza zikhona. Balibela amaphilisi. Imbiza zikhona. Imbiza ukuphila bafethu iyona nto omkhulu ayidala thina abantu abampisholo. Endulo ayengekho wonke lamaphilisi kwakukhona imbiza. Kulungile bafowethu ngicela siqhubeke njalo subscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga.